Kahle kahle enye into eyenza ukuthi singawatholi amathuba omsebenzi la eSouth Africa ukuthi asivunyelwe ukuthi mesiyokwenza ama-job interviews sihambe si-ready nathi. Ukube kuthiwa siyavunyelwa nje ukuthi umuntu meya kwi-job interviews aphuze into emenza ahlakaniphe. Ngabe sifika nathi siphase siphume phambili lapha kuma-job interviews. Thina nje siyaziwa ukuthi sidinga ukushaya nje isimehlane into encane ukuze mesifika lapha nesingisiphume isingisi asimane siphume nje umuntu engaphuze lutho. Kusho vele amathuba asabekelwe bona belungu ukuthi kube ibona abazophasa abaphume phambili ikho behlale besiphethe nje nasemsebenzini ngoba basiyavunyelwa nje ukuthi sithi mina nje monganginika i-red wine nje hey kuphume esinye isingisi lapho ngithi ngifika kwiglass yesithathu so sengikhulumisa okomlungu wase-Liverpool so sengithi we ngeke uzungithinte-ke lapho-ke so sengi-inen we hayi ngiyekeni mina ngiyekeni mase nginikwe nje ithuba lokuthi ngithiwe nayo i-job interview thwe nabo utshwala we ngiyasaba kwalamanyala enzeka kaClicks ngaba wenzekanga ngoba mina ngiphethe ngabe mina uCEO kodwa-ke siyavalelwa amathuba mase kuthiwa asifuni ukusebenza. Uyayazi i-English ungaphuzile ukuthi bukhuni kanjani, uyasazi isingisi uzosikhuluma nomlungu ungaphuzile kodwa mina ngathi nje into encane we hayi-ke uyabona-ke mese ngigudla naso ngempela-ke ngisuke sengisho ridiculous okwazi-ke lapho ukuthi hayi-ke angideshanga so sengikhuluma sengiqala ama-sentence ngo-however ngithi perpendicular we hayi ngeke simnandi phela isingisi musuzothi absolutely we into ongeke uzisho-ke lezi usobu yabo khona nje into eyenzekayo nasegazini nje musuthe ukuphuza I think fanele ushintshwe ngempela umthetho sivunyelwe nje ukuthi siphuze mesizoya kuma-interviews ukuze nathi sikwazi ukukhompyutha kahle nabelungu isingisi siphuma kalula uma uphuzile we hayi ngeke phela umuntu ayendawo mengabe kulokuthu uzoya kuma-interviews e-soap mese kube ngasi siyavila lapha njengoba singasebenzi naba bozama noma ungasukela umlungu nje uthi akazokhuluma isiZulu nabo abelungu amsho majoyinti nabo mese bedakiwe basuke sebekhuluma isiZulu suke singekho kasazi kodwa msho nje nabo baba nje nayo nje leyo nto ukuthi nje bakhuluma isiZulu basho qaqa iqiqoqo ubone ukuthi hayike bungenile utshwala egazini.